Uma mina ngithunywe kuwena Gobela, unginika kanjani ithwasa ngithunywe kuwena ngoba ngithunywa ngethwaseni. Yebo ithwasa leli lithwasiswa uwena, kodwa into ekuwena ayikho ethwaseni. Yebo wena unamandla ukuthi le thwasa ungalithwasisa likwazi ukwenza izinto kusasa. Kodwa ithonge likuwena lingakwazi ukusiza ithongo lami. Alikho kule thwasa leli olithwasisayo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokusethi nezinto. Amafasha abahlosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungayesethi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipho sishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufikele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. Igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMagwiyane uMagwene kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sikhumbuzisane ukuthi endulo okhokho bethu babekade behamba kuphi. Uzokhumbula ukuthi indlela ehamba okhokho bethu iyona ndlela umuntu ompisholo athi umedalwa wadalwa wabekwa kuyo ukuthi ahambe kuye. Lokho sikubona ngokuthi okhokho bethu babekade bephila isikhathi eside kodwa thina enkathini namuhla sihamba sibancane bafowethu. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kandaba uNtombezi yamncumela utsizwa zamkhombisana esinane saphuma ehlathini ekseni ngobuvisa uvuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikholwa likholwa ngenhliziyo ngabhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe inkankane lakhe lathi ngihamba litheselo sithi lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngomamatheka komngakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zikabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Bafowethu nodadewethu ngiyacela ukuthi uma ungaka-subscribe kule channel usubscribe ngoba lukhulu luyeza lenyelela. Sohlala ngaso sonke isikhathi sikuveza ukukhanya kubantu. Sohlala ngaso sonke isikhathi siziveza izinto ezicashile nezinto ezijulile. Namuhla ke bafowethu nodadewethu ngifisa sikhulume ngesandla Sikagobela kanjalo nesandla sethwasa. Abantu abaningi bazodideka mangithi ngifuna sikhulume ngesandla saGobela nesandla sethwasa. Angiqale la ngaphambi kokuba ngene kulesihloko. Ogobela bonke ababukele la kwimpunga yesintu namathwasa bangangizwa kabi kule nkulumo kodwa into senkulu yokuyikhuluma ukusiza bona ogobela ikakhulukazi. Ngizolekelela ogobela bonke ngale nkulumo engiyikhulumayo. Le nkulumo yami izolekelela bona kakhulu ogobela. Ngwashiye eceleni amathwasa kodwa namuhla bafowethu ngizokhuluma ngesandla sikaGobela nesandla sethwasa. Kunomuntu bafowethu nodadewethu othola ukuthi uzophahla egumbini ahlala kulo okanye ashisa impepho. Mayishisa impepho bese athi ngiyacela bofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Ngiyacela emakhehleni, ngiyacela nakogogo, ngiyacela emathongweni angembethe awayekade namandla namanje asenawo amandla phezulu komzimba wami. Ngenza isibonelo. Ngiyaphuma kusasa ngiyakohlola, ngiyaphuma kusasa ngiyakosetshenzwa endaweni ethile esigodlweni esikhulu sempunga yesintu emphelandaba. Ngiyacela ukuthi nihambe nami ngithi mangifika khona ngisetshenzwa impunga yesintu ifike ikwazi ukungisebenza ngendlela ekuyiyo bese izinto zami zihambe kahle. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uzophahla, kwesinye isikhathi athethe emsamo empepheni acela abantu abadala ukuthi ngikhombiseni umuntu ekufanele ukuthi ngiye kuyena ekuyena ozongilapha lenkinga yami. Ngikhombiseni umuntu ekuyena ozongigeza ukuze lenkinga engiphethe iphele. Bese umuntu nangoku ahambe ngempela bese efika esigodlweni. Ufika manje esigodlweni akasatholi umuntu akade eze kuyena.
kwesinye isikhathi ukhona umuntu aze kuyena okugobela omkhulu bese avela thatha ithwasa alinikeze lo muntu athi alimsebenzi. Ngithema ngokuqala umfanekiso oqoshwe ngingezwakali kabi kulabo bantu abawogobela nakulabo bantu abenza njalo, kodwa inhloso enkulu ukulekelela nina bogobela nokulekelela abantu. Nawe mbukelo wempunga yesintu TV ngizofisa ukuthi la kuma comment section ungitshele ukuthi wena ukuzizwe kanjani uma kade uhambile ubona impunga yesintu wezwe ukuthi ithongo lakho leyithanda impunga yesintu, kodwa mase ufika khona emphelandaba bese impunga yesintu ikunikeza ithwasalayo. Hayi bafowethu angiphinde kulabo bantu abenza njalo ngingezwakali kabi, ngithi ngigcizelele leyo ngoba abantu abaningi uma belalela izinkulumo bavele bazilalele nje ngaleke ukuthi umuntu into ayicubungule, kodwa kulento engiyikhuluma abafowethu nodadewethu kukhona into ebalekile, kukhona into bafowethu ekuthiwa isandla somuntu. Yabona isandla somuntu bafowethu okuwukuthi ithongo lakho lithema liqala likususa lithi hambe kusibanibani belikuthume kuyena usibanibani ngoba belazi lona ukuthi lizofika lisizakala. Uma uke wathintwa isandla sakhe na kanjani lenkinga ekuphethe izophela na kanjani, njengoba nali ithwasa lathi malisuka kubo leza la kulesandla salogobela, kodwa manje ugobela unginikeza lona manje ithwasa leli nalo elinenkinga ngoba njengoba lila lingakwazi ukuzithwasisa lona okanye abantu balo bengakwazi ukulithwasisa, kusho ukuthi lidinga isandla salogobela. Wezwa lo lidinga isandla salogobela njengoba nelami ithongo lidinga isandla salogobela. Kukhona into bafowethu esandleni somuntu, kukhona into ewubizo lwakhe umuntu. Uyabona impunga yesintu uma ufika lemphelandaba ufuna izokuhlaziyela, uma ngeyona impunga yesintu ezokuhlaziyela awukwazi ukuthi ngeke awuhlaziyele kahle. Uma ngizokunikeza omunye umuntu ungagculiseka wena ngoba naku ngizwela mina, kodwa ithongo lakho lona lingangegculiseka ngoba lona belithe yiza kwimpunga yesintu. Siyazi bafowethu ukuthi imisebenzi yethu iyakhula kakhulu, hayi kancane iyakhula kakhulu, kodwa kukhona into bafowethu esesandleni somuntu, kukhona into ogobeleke esandleni sakho. Lo muntu ngenkathi efikile la ubedinga isandla sakho, kodwa ninake ngoba niyakwenza lokho kungenzeka ukuthi mhlambe khona into ethile osukuyibonile ethwaseni. Ilapho ke la ngifisa ukuthi siyichaze khona, siyichazela abantu ukuthi kusuke sekwenze njani uma umuntu ezathi ethunywe kuwena bese wena gobela umnikeze ithwasa ukuthi alimsebenzi. Kungabe mhlambe le yanto abezoyithola esandleni sakho uzoyithola yini esandleni salethwasa? Sikhumbule phela bafowethu nodadewethu ukuthi lethonge lembethe ugobela namandla embethe ugobela akuwona lawo embethe ithwasa. Ngathwasa kumina kodwa ithonge likuyena kulona elami ukuzothwasa kwakhe, hayi ukuthi ngizomnikeza amandla ami. Angimnika amandla ami kodwa unamandla kubo alethwe nawo le ekhaya ukuthi akwazi ukuthi azophakanyiswa. Ngiphinde futhi ngiyiphinde le ngitheni ngangizwa kabi, kodwa kubalekile ukuthi siyichaze ukuthi kungani sizonikeza ithwaso ukuthi akube yilona elimsebenzayo lo muntu, ngoba bafowethu ngeke sakuhlonisa. Kukhona into esandleni bafowethu, kukhona into esandleni, kunento bafowethu esandleni. Ugobela into esandleni kuyena ngenkathi umuntu eza kuyena ugobela yithongo lakhe elimthumile lathi hey hamba uye lapha kulo muntu. Uma sefika lo muntu ugobela usethi thwasa thatha sebenza lo muntu, kungabe usazosizakala ngendlela eyodwa yini? Ngithi ake ngiphonsa inselelo nakuwena mbukelo wempunga yesintu TV, ningitshele kahle ukuthi uma kuthiwa kade uhambile waya kugobela okuthile ngesizathu sokuthi uthema umbuka okanye uthema umlalela wabona ukuthi hayi lo muntu lo angangisiza, lo muntu angayilapha inkinga yami, kodwa wathi uma ufika esigodleni sakho bese kunikeza ithwasa, kungabe isandla sethwasa uyakholelwa yini kusona? Noma nawe ufana nempunga yesintu udinga isandla sikagobela? Mina nje mangiphumela obala angisidingi isandla sethwasa ngoba ithwasa lisazofunda le ekhaya. Kufanele ngiqale ngicaciseleke kuqala ukuthi njengoba lo ezofunda le ekhaya kungani kuzothiwa ngithintwe isandla sakhe, ngoba sobabili sinenkinga naye. Njengoba enafika wazothwasa la ingoba ithongo lakhe lihlulekile ukumthwasisa lona, kodwa le ekhaya liyabona ukuthi lezosizakala khona. Njengoba nami lami ithongo lihlulekile kungelapha lathi le ekhaya ila ngizosizakala khona. Angithi ke mangifika nami angithintwe isandla ekufanele ukuthi singithinte le ekhaya.
kodwa ke bogobela nizosichazela ukuthi kusuke sekwenze njani esimene esifana naleso ukuthi abantu kufana ngabasetshenzwa uwena bese basetshenzwe yithwasa. Angiyiphinde futhi ngithe ngingezwakali kabi kodwa ngilekelela nina bogobela ngoba ngifisa ukuthi niphefumule nina nisitshele lento esemfihlakalweni eyenza ukuthi ithwasa ukwazi ukulithuma ukuthi alisebenze. Yingakho ke ngisho ngithi ngingezwakali kabi ngoba kunesizathu nani esisuke senza ukuthi yenzani lokho. Kodwa thina njenganabantu abangaqondi siyafisa ukwazi ukuthi kungabe lento bengizoyithola esandleni sakho ngisuke ngisazoyithola yini esandleni sethwasa. Ngoba phela abantu bonke bazi ukuthi isandla sethwasa asifani nesandla sikagobela. Nawe umbukeli wempunga yesintu TV ngiyacela ukuthi la kuma comment ungitshela umbono wakho ukuthi isandla sethwasa nesandla sagobela siyefana yini. Kodwa mina engikushoyo ngithi ugobela kukhona into ekuyena nethwasa nalo kukhona into elikuyona. Ithwasa ngathi lifika lizothwasa leza ngoba nakuline inkinga. Ugobela azoxazulula leyo nkinga kulona ithwasa ukuthi likwazi ukwazi umsebenzi. Umfundi ithwasa liyefana nomfundi. Omunye umuntu uvela athi ngithe ngihambile ngagobela othile ngafika nganikeza umfundi kusho ukuthi kuthiwa akafundele kumina. Sike siboneke kwesinye isikhathi uthole ukuthi ugobela amathwasa wakho uzofika athi awahlole wona. Uma eseqedile ukuhlola bese uyahlola yena ugobela njenganenkunzi. Nako konke lokho siyafisa thina sabantu okuwukuthi sicaciseleke entweni ezinjalo ukuthi kusuke kungani. Mina ke ngiyimpunga yesintu ayikho into engayazi. Nayo lento engikhuluma ngayo into engayichaza ukuthi ogobela basuke bekwenziswa yini lokho. Kodwa ngifuna ukubakhulumela ngoba nabo banayo imlomo yokuzikhulumela. Ngizofika nabo la kwimpunga yesintu TV. Bakhona abantu esinabo abanamathwasa bazofika bazosichazela ukuthi lokho mabekwenza basuke bekwenza ngayiphi inhloso. Kusuke kuyisiphi isizathu mabekwenza. Inhloso enkulu ukuthi silaphane siyisizwe sikaphunga nomageba. Wonke umuntu into eyenziwayo ikwazi ukuthi icace. Njengoba ngiyichana ngiyimpunga yesintu ngisho ngithi esandleni sikagobela kukhona into ekhona. Yingakho ke kufanele ukuthi bafike beze la bazosichazela ukuthi kungabe lento bengizoyithola esandleni sakhe ngisazoyithola yini esandleni sethwasa njengoba lithwasiswa uyena. Kodwa khumbule phela ukuthi yena unelinye ithongo nethwasa linelinye ithongo lalo nalo lizophakanyiswa le ekhaya ukuze likwazi ukuthi umsebenzi luwenze. Kungabe ke simene sifana naleso lento bekufanele ukuthi ngiyithole bengiyithunywe yithongo lami ngisazoyithola ngoba mina ngibone wena gobela. Wena ekuthiwe mina ngize ngizogeza kuwena kodwa wena usuthatha ithwasa uthaliye kongigeza. Kungabe ngempela ithongo lami lizokuthakaselela lokho kungabe lizovuma yini ukugezwa yithwasa kade likhethe wena gobela ukuthi angigezwe wena ngoba isandla sakho kukhona into ekhona esandleni sakho nethwasa nalo lothi uma seliphothulile bakhona abantu abothunywa kulona ukube likwazi ukuthi lenze leyo nto ekufanele ukuthi liyenze kulabo bantu. Hayi bafowethu angageqa amagula futhi angezwakali kabi ngeyimpunga yesintu. Isintu sethu bafowethu sithi injobo enhle ithungelwe ibandla. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nabanye nje abantu abake bayichaze lento ebuzwa impunga yesintu ukuthi ngabe isandla sikagobela siyefana yini nesandla sethwasa. Uma mina ngithunywe kuwena gobela unginika kanjani ithwasa ngithunywe kuwena ngoba ngithunywa ngethwaseni. Yebo ithwasa leli lithwasiswa uwena kodwa into ekuwena ayikho ethwaseni. Yebo wena unamandla ukuthi lethwasa ungalithwasisa likwazi ukwenza izinto kusasa kodwa ithongo elikuwena lingakwazi ukusiza ithongo lami alikho kulethwasa leli olithwasisayo. Hayi asingageqa amagula ngoba semuke zikhona incwadi zempunga yesintu ezijulile bafowethu nezifundisayo. Incwadi ethu yokuqala sithini isintu, eyesibili amava ahlabahlosile, eyesithathu uyokhula uzukhokhobe, eyesine indlela yesintu. Zonke le ncwadi zitholakala kuyona impunga yesintu. Ushayela zona inombolo lezo lokuzibona zivela la escreenini sakho bese senza inhlelo zokuthi sikuthumelela kanjani umsebenzi wethu ke bafowethu sisawenza ngokukhulu kwethembeka. Esebazithenga incwadi bangakutshela ukuthi umsebenzi wethu siyawuhlonipha njengoba ababukeli bethu nabo sibahlonipha.
Uma kuwukuthi futhi uyafisa ukufika emphilandaba wempunga yesintu uzoxoxa namakhehla ushayela zona futhi inombolo lezi sikwazi ukuthi senze izinhlelo zokuthi ufike kuthina sizohlala phansi sikuchushise kuloko ofuna ukuchushiswa kukona. Uma kuwukuthi mhlambe emphilandaba uyabona ukuthi kude kakhulu uphinda ushayele zona futhi inombolo lezi senze izinhlelo zokuthi ngokocingo sixhumana kanjani nangokocingo siyakwazi ukuthi siwenze ama-appointment abantu bakwazi ukuthi basifonele sibanikeze isikhathi esithile sikhulume nabo ngale kokuthi mhlambe baze bafinyelele emphilandaba. Uzokhumbula ukuthi emphilandaba wempunga yesintu asihloli vele kodwa siyahlaziya sicubungule sikunikeze umhlahlandlela ngokuholwa abantu abadala abasembethe. Ngiyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese siyithatha imfanekiso eqosho usidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga. Up